Inkonzo yanamuhla siphathelwe ngumelusi uMthembeni Mpanza ongumholi webandla lamaNazaretha kaNkulunkulu. Imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Ihlaka sanamhla sithi konakalapi esizweni sakithi. Isaya 59 verse 1 kuya ku2. Bheka isandla sika Jehova asifinyeziwe ukuba singasindisi, nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingezwa. Kepha ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu. Nezono zenu zibusithile ubuso bakhe kini ukuba angezwa. Amen. Eqaleni sathi ukuze ulungise ikusasa lakho kumele ukuba wazi imuva lakho. Abaningi sekuyabakhanyela manje ukuthi thina siyinzalo kaAbraham singamaHebheru. Yithina inzalo kaIsrael esathunjwa eGibhithe iminyaka engamakhulu amane. Nokho namanje basekhona abasalingabazayo leli qiniso. Namhla ngifisa ukuveza ucwaningo olwenziwe yibo abamhlophe. Befakaza ukuthi akekho amanye amaHebheru akhona emhlabeni ngaphandle kwesizwe esimnyama. Omnye wababhali abamhlophe uTudo Parfit wenza ucwaningo ngezizwe zamaHebheru kuthiwa zalahleka ngo-722 BC. Encwadini yakhe ethi The Lost Tribes of Israel wabhala ichaza eminye imibhalo yabanye abelungu kanje, and I quote, uHenry Francis Fane owaba inkosi yokubekwa esizweni samaZulu owayesehlaleni nasamashumi eminyaka yawo 1820 uthi wamangala ukuthola ukuthi kunokufana okuyisimangaliso phakathi kwamasiko amaZulu nalawo amaJuda. Lokho kwakuhlanganisa iminikelo yezimpi, iminikelo yesono, iminikelo yokubuyisana, nomkhosi wokweshwama, isikhathi sokuhlambuluka kokade efelwe, ukungasithinti isidumbu, ukusoka, imithetho ephathelene nokuziphatha, nokungayidli ingulube. Uthi-ke uFane ngokufana kwamasiko amaZulu kanye nawamaJuda akudala ngokwemithetho yobupristi bamaLevu, lokhu kungenza ngibone ukuthi amaZulu kwake kwaba yisizwe esasiphakeme kunalokho esiyikho namhlanje, unquote. uParfit ubuye aqhubeke athi uJohn Colenso 1814 to 1883 uthi amagama kaNkulunkulu atholakala olimini lwesiZulu achaza lo nkulunkulu ongcwele ochazwa kumaHebheru ukuthi nguElohim noma uJehova. Uthi-ke uBishop Colenso ngalokhu kufana uma ufuna ukwazi iBhayibheli kumele uvele uyofunda amasiko amaZulu. Okuseqinisweni yonke into ngamaZulu kusukela ekubaleni izinyanga nemikhosi yokukholwa ibonisa impilo yakwa-Israyeli yakudala. AmaZulu agcina umkhosi wokweshwama nokwethwasa kwenyanga njengoba amaHebheru enza. AmaZulu anemikhosi yentwasahlobo neyenkwindla nomkhosi wokuhlangana njengoba amaHebheru akudala ayenza. Uyaqhubeka uParfit uthi uAllen Gardner encwadini yakhe ethi Narrative of a Journey to the Zulu Country in South Africa uthi okwamethusa kakhulu ngenkolo yamaZulu ukuba khona kwenkumbulo yophezukonke
usekuyinto esiyakhohlakala emhlabeni. U-Allen Gardner wathola ukuthi amasiko amaZulu anomsuka wamasiko amaJuda. Amanye alamasiko ukuganwa komlisa inkosikazi yomfowabo oseshonile, okungumshado wamaLevi, ukuthela ngomlotha amalantela uma kunesifo nezinto ezinjalo. Uthi Allen Gardner ngawo 1850 amaZulu ayaziwa ngokuthi angamaJuda. Impilo yasemaphandleni ehambisana nokufuwa kanye nesikompilo lenkolo nelenhlalo konke kufakazela lokho. Uyaqhubeka uPaffit uthi uCR Peppercorn owayimantshi kwaZulu wathi uma abelungu befuna ukuqonda ngamasiko amaZulu into kumele bayenze ukufunda iTestamente elidala unquote. Kuyasethusa ukwazi ukuthi eminyakeni yo-1850 abamhlophe bathi amaZulu abe aziwa ngokuthi ngamaJuda. Lolu lwazi kwangolwabo abelungu ngoba angikholwa ukuthi ezinye izizwe zase-Afrika kanye nawo amaZulu ayazi ukuthi angamaJuda. Uma abamhlophe bethi ngo-1800 amaZulu ayebizwa ngamaJuda, lokho kusho ukuthi abelungu babazi ukuthi amaJuda isizwe esimnyama ese-Afrika ngoba babengeke bethi isizwe esimhlophe ngamaZulu. Njengoba izizwe ezimhlophe zazazi ukuthi amaJuda akayiso isizwe esimhlophe, pho basifundiseleni ukuthi uYeshua noMaria okwakungamaJuda bangabelungu. Kwenzeka kanjani ukuthi emva kwa-70 AD isizwe samaJuda sivele sinyamalale emhlabeni njengama-dinosaurs? AmaJuda wona wodwa aba isizwe esi-endangered species kanjani? Ngesu likaNkulunkulu elingelinganiswe nalutho, izizwe eziningi zamaHebheru seziyazi imvelaphi yazo. Isikhathi sokuluthwa izizwe ezimhlophe sesiphelile. Namhla sesiyazi ukuthi yithi esasihlushwa eGibhithe, yithi esasihamba noNkulunkulu iminyaka engamashumi siphila ngemana, yithi esenza isivumelwano noJehova ngokuthi sogcina imiyalo yakhe. Kunakho konke sesiyazi ukuthi ngokhokho bethu abaphula isivumelwano ababesenze noJehova. Lamanga esiwafunzwe iminyaka ezinkulungwane ezimbili ukuthi amaJuda abelungu noYeshua ngumlungu angeke esasebenza. Sesiyazi ukuthi lamafilimu ngomlando weBhayibheli aveza amaHebheru engabelungu ngumkokotelo. Namhla sesiyazi ukuthi lamaJuda okwakuthiwa akalahle uJehova nemithetho yakhe kwakusho kokhokho bethu. Sesiyazi ukuthi lamaJuda ahlaselwa abulawa isizwe samaNtaliyane ngo-70 AD kwashiswa nemibhalo yawo kwakungokhokho bethu. Ngeshwa izizwe ezimhlophe zisebenzise izizwe ezimnyama ukuchitha inkolo kaJehova njengoba kusenzeka namanje. Isitha esikhulu salamaqiniso yibo abantu abamnyama. Njengoba kuzovela kwiCreed yombuso wamaNtaliyane, abamhlophe babazi ukuthi benzani ngenkathi bechitha uJehova nenkolo yakhe. Base befundile emibhalweni engcwele ukuthi uJehova wayesixwayisile ngabo. Futhi bazi kahle ukuthi ukuze benze uJehova asuke phakathi kwethu, kwakumele besifundise ukumjivaza. uJehova simbize ngesithixo, sichithe nesivumelwano okhokho abasenza naye ukugcina imithetho yakhe. Emva kwalokho basakhela isithixo sabo abasibiza ngenkosi yethu. Base besebenzisa igama lendodana kaJehova ukuqeda ngenkolo yamaHebheru. Babona ukuthi akwenele lokho ngoba babazi ukuthi kukhona amaJuda ahlakaniphile angeke avume ukujivazwa kophezukonke nemithetho yakhe. Ukuqeda nyango ubuHebheru, amaNtaliyana aqala ngokuba namaCreed anzima njengale engezansi eyashawa ngomunye wababusi bamaNtaliyane eyayibhalwe kanje and I quote: ngiyawachitha amasiko, izinkambiso nemithetho yamaHebheru,
Ngiyakuchitha ungasidli isinkwa esingenamvubelo. Ngiyakuchitha ukunikela ngamawundlu kanye nayo yonke imikhosi yamaHebheru. Ngiyayichitha yonke iminikelo, imithandazo, ukugxeka, ukulinda, ukuhlambuluka, ukungcwelisa, izinhlawulo noma izincephezelo, ukuzila, nomkhosi wokweshwama, namasabatha, nezinkoloze, namaculo, nokusina, nokuhlonishwayo, namasinagogo, nokudla namanzi amaHebheru. Ngezwi elilodwa ngiyayichitha noma yini ethinta amaJuda. Ngichitha umthetho, izinkambiso, namasiko. Ngithi uma noma nini ngingafisa kubuyela kuyinkolozo yamaJuda, noma ngitholakale ngidla namaJuda, noma ngilinde namaJuda, noma ngokusesithe ngixoxa namaJuda, ngisola inkolo yobuKristu, esikhundleni sokuba ngijivaze, ngigxibhe inkolo yamaJuda, ngalokho ngobe sengamukele ukuba ngisiwe kwagoqanyawo, noma ngamukela noma isiphi isijeziso esingifanele engosinikwa, unquote. Uma uyibhekisisa le creed ichitha yonke imithetho uJehova owayethe isekelo senkolo yamaHebheru. Ichitha zonke izimfundiso zabaprofeti. Ichitha zonke izimfundiso zikaYeshua. Ichitha zonke izimfundiso zabapostoli. Kafuphi lo mthetho walombusi uchitha lonke iBhayibheli kusuka kuGenesis kuya kuSambulo, ngoba lonke iBhayibheli likhuluma ngenkolo yamaHebheru. UYeshua wayengumHebheru efundisa ngenkolo yobuHebheru. Abapostoli kwakungamaHebheru befundisa ngenkolo yobuHebheru. Kodwa amakholwa amaningi akazi ukuthi inkolo yawo yakhelwe phezu kwama-creeds achitha inkolo kaJehova. Uma siyisizwe esihlakaniphile, singayeka kanjani ukufaka izingubo zamasaka, sibhuquze emlotheni, silile ngesihlabelelo somprofeti esithi, uJehova usishiyile singabadingi nabasweli. Haleluya, silileleni ninamabandla sezulwini. Asinanto esandleni, siza impela Nkosi yoxolo. Asinababa, asinamame, asinamfowethu okusembesa. Hawu Jehova usishile impela ebuntandaneni obungaka. Siyaludinga ucezwana lwesinkwa lokuphumuza imiphefumulo yethu. Usihlazile ngani impela? Usikhumbule uNkulunkulu wethu. Haleluya, silileleni ninamabandla sezulwini. Amen. uJehova wakhipha okhokho bethu ebugqilini bukaFaro. Wahamba nathi iminyaka engama40 singangenwa zifo, sondliwa ngemana yasezulwini. uJehova wasilwela ezimpini eziningi esasibhekene nazo. Kodwa sekuvela abahedeni bathi konke lokho esasikwenzelwa nguJehova kuyinkoloze. Uma zonke izimfundiso zikaYeshua zachithwa, pho kanti imuphi lo Yeshua esimkhonzayo? Kanti kumi kanjani kulokhu kukholwa kwethu? Njengoba washo umpostoli Paul, sikhonza omunye uYeshua, futhi silandela elinye ivangeli, nomunye umoya oyingcwele, hayi lo esawethenjiswa nguYeshua oyinzalo kaDavidi. Sakhelwe isithombe somlungu sasesiqanjwa ngoYeshua wethu, ukuze sidideke siphele ukuthi sikhonzane. Kungumkhuba walezizwe ukuthatha imikhosi kaJehova bese ngayo beqamba izithixo zabo, ukuze singaboni ukuthi sikhonza izithixo zabo, kodwa ukwenza kwabo kungashintshi. Babuguqulile ubuNazaretha neSabbatha ngoYeshua. Bahlobisa uKhisimusi ngoYeshua. Bashintsha iPhasika ngama-Easters. uYeshua ongumHebheru wenziwa uYeshua omhlophe. Nokuningi esingekubale lapha. Inselelo esibhekene nayo ukuthi sibuyela kanjani kuJehova. Siphuma kanjani kulolu ubishi esisifake kulo. Umprofeti Isaya kuhlabelelo 114 wakhuluma lamazwi. Wangidala uNkulunkulu Thixo Nkosi yamakhosi. Wangibeka kuleyo nsimi ngokungithanda okungaka. Insimi yayingadingi lutho, insimi yayinesithelo zayo.
wangiyalela ukuzidla zonke ngokungithanda okungaka. Emzuzwini nesikhathi ngakhohliseka Nkosi yami, ngaze ngawudla lowo muthi baphela bonke ubuhle bami. Ngingabuyiselwa ngani na ebuhleni enganginabo ngingakayiphuli imithetho ngokungithanda okungaka? Ngiyadinga Nkosi yami insipho yokungigeza ngibuyele ngokusheshsha ebuhleni enganginabo. Amen. Ngikhuluma ngosizi, ngikhuluma ngobumnyama esibhekene nabo othi uma ukucabanga ukuthi isizwe sase-Afrika siyophuma kanjani kubo uvele kume ingqondo. Kwathi siseGibhithe siziqila sakhala kuJehova ukuba asikhiphe eGibhithe. Nempela uJehova wehla ezulwini ukuzosikhulula, wala noFaro kwaze kwagcina yena uJehova. Kwathi uFaro sekumele aqede ngathi uJehova wahlukanisa ulwandle phakathi, sawela ngokuphepha. uJehova wasivikela ezifeni iminyaka engama-40 ehamba nathi ebonwa. Wasondla iminyaka engama-40 yasezulwini ebonwa. Noma somile asifunele amanzi siphuze, noma sihlaselwa izitha akhiphe izingilosi ukuba zisilwele. Kodwa namhla asenendaba naye, sesinabanye onkulunkulu ngaphandle kwakhe. Kulesi simo umuntu onokuhlakanipha kwasezulwini ufikelwa usizi, ezibuze ukuthi kanti sisizwe sinjani. Kukho konke uJehova osenzele khona, sesimlahlile, sesinabanye onkulunkulu esithi balingana noJehova. Lokhu kwadabuka izulu nomhlaba, imuphi unkulunkulu ongangoJehova? uNkulunkulu owake wahlala nabantu iminyaka engama-40 ebondla ngemane yasezulwini. Uphi lo uNkulunkulu ngaphandle kwaJehova? Njengoba esho umprofeti, sidinga insipho yokugeza kuzo zonke lezo zono esizenzile kuJehova. Bese sifuna indlela yokubuyela ngokusheshsha ebuhleni sasinabo uJehova singakamdumazi njengoba senza nje. Sidinga lokho ukukholwa kaNehemiya owaqoqa sonke isizwe esinzalo kaIsrayeli, bambatha amasaka, bazithela ngothuli, bazila ukudla, bakhuleka kuJehova uNkulunkulu wabo becela ukuba abathethelele izono zabo. Inkosi busise izwi lwayo. Inkonzo ephelele esekhasini leFacebook elithi Rev Mpanza NCG.
Inkonzo yanamuhla siphathelwe ngumelusi umthembeni Mpanza ongumholi webandla lamaNazaretha kaNkulunkulu. Imini yesabatha ayibenhle kwabangcwele. Ihlaka sanamhla sithi konakalaphi esizweni sakithi. Isaya 59 verse 1 kuya ku2. Bheka isandla sika Jehova asifinyeziwe ukuba singasindisi, nendlebe yakhe ayinzima ukuba ingezwa. Kepha ububi benu bunahlukanisile noNkulunkulu. Nezono zenu zibusithile ubuso bakhe kini ukuba angezwa. Amen. Eqaleni sathi ukuze ulungise ikusasa lakho kumele ukuba wazi imuva lakho. Abaningi sekuyabakhanyela manje ukuthi thina siyinzalo kaAbraham singamaHebheru. Ithina inzalo kaIsrael esathunjwa eGibhithe iminyaka engamakhulu amane. Nokho namanje basekhona abasalingabazayo leli qiniso. Namhla ngifisa ukuveza ucwaningo olwenziwe yibo abamhlophe. Befakaza ukuthi akekho amanye amaHebheru akhona emhlabeni ngaphandle kwesizwe esimnyama. Omnye wababhali abamhlophe uTudo Parfit wenza ucwaningo ngezizwe zamaHebheru kuthiwa zalahleka ngo-722 BC. Encwadini yakhe ethi The Lost Tribes of Israel wabhala echaza eminye imibhalo yabanye abelungu kanje, and I quote, uHenry Francis Fane owaba inkosi yokubekwa esizweni samaZulu